Everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with them lots of soap stories, and today talking about umkhokha. Hi guys, ligaya ke ngomunye umhlathi manje. Uma mzobeke hayi guys akasadlali ke mayithi ufuna ikhwama zakhe zokuthakatha. Asadlali ngempela ke manje uyayifuna lokwangempela ke uyifuna lokwangempela. Manje guys ufuna ukufaka ke unomkhosi inkingeni enkulu uthi akube wuye omlandela zona lezi ikhwama ngoba ethi ke zagcina zingakwamthembu nje. Angazi guys ukuthi ke kuzokwenzeka kanjani lokho njengoba konomkhosi esemukele uJesu ke nje. Mamzobe uzobuyela ekuthakatheni ngo higher grade nezikhwama lezo uzozithola zibuyele kuye aphendule ke uNdlovu okusamkhova wakhe angazi uzomenza uNdlovu kodwa nje uNdlovu uzophendukisa iyo sikama Mzobe ke mangabe ikhwama ke seyibuyele kuye unomkhosi guys. Ukuthola kunzima ukuhlala nabakwamthembu njengoba ke uManzimande ehluleka nje ukumxolela ngalento eyenzeka kukhulekani. Nomkhosi will tell the whole family ukuthi ke imkhiphe intweni ezihlangene ke nobuJudiya njengoba ke esekhethe inkolo yobuKristu futhi nizokhumbula guys ukuthi yena nokhulekani babekade bengamaKristu base beya convert ke bangena eBujudiyeni baphuma eBujudiyeni bangena lento yakhulekani egcine ke isibulala ke ukhulekani. Kodwa guys ke uManzimande ushaphathi ngonyaka ukuthi akho umuntu waphuma kule nkolo le babulala ingane yakhe lapho so ufuna ukuthi bajeze bamgqokisa ke umJudiya ngenkani guys bahamba naye bayesontweni asazi ukuthi ke iyozala nkomoni kodwa nje unomkhosi ngempela useshintshile ngokwakhe usebuyile enkolweni yobuKristu ngoba ukhathele. Guys cha yabona ke nje kuthanda ukubanzima ngempela uManzimande akehlisa umoya amukele ukuthi ingane yakhe ke ayisekho futhi ke akangenze ngazo ukuthi manje ingane yakhe ingelosi kuyona yonke lento ngoba ingane yakhe nayo as much as befike ngekhanda kodwa ke ibithanda futhi be enjoy. That bring us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.